Hey, good afternoon sanibonani bafowethu. Ninjani la ekhaya niyaphila? Asethembe niyaphila. Mfowami Khonza nibingelelayo. After a while singaxoxi singabonani. Asethembe niyaphila bafowethu. Sithembe niyaphila. Ake nginamukele nonke la ekhaya. Ikakhulukazi ama-new subscribers to this channel. Ngamukele nama-new followers ngale ku-TikTok. Ake nginibonge nje nonke abasha nabadala esinabo kule channel. Ngiyanibonga kakhulu. Ngiyacela nongaka-subscribe ukuthi asubscribe kuMfoka Mkhonza TV and Podcast. Aphinde asubscribe kanjalo nangale ku-TikTok. Excuse me kuMfoka Mkhonza, ngiyabonga kakhulu. Sekuningi bafethu okwenzekile kulamalanga singahlangani la, kodwa-ke iy'ndaba siyazibuka. Konke okwenzeka ezweni si-up to date. Yikho nje ukuthi umuntu ebesebambekile ngendlela abambeke ngayo lapha nalapha, ngendlela bebambeke ngayo. Kodwa-ke siyabonga maniphila. Siye phambili-ke namhlanje. Kule video ngithi ake ngithinte nje nami ngafishane indaba yokushona kukababa ubaba uNathi Mthethwa, former minister of sports and recreation. Uphinde waba uminister wamaphoyisa njalo njalo. Maningi ama-portfolio engicabanga ukuthi uke wawabamba ubaba uNathi Mthethwa, osishiye kabuhlungu ngendlela esizwa ngayo lapha eFrance. Sithi nje condolences kwifamily nakubo bonke abebesondelene kakhulu naye nabamazi kakhulu ubaba uMthethwa. Sithi alwehlanga lungehliyo, impilo izoqhubeka, kodwa sicela uNkulunkulu ukuthi ababhanishe amanxeba. Siyabonga. Bese ngingena kuMadlanga Commission. Engicabanga ukuthi iyona esematheni kulamalanga njengoba ku-testify noma kufakaza ubaba uGeneral uKhumalo. Nakuba sizwile-ke namhlanje-ke kodwa ukuthi ubambekile, akakhonanga ukuqhubeka nobufakazi bakhe, kodwa asithembe ukuthi uyelulama lapha ekhona. Asithembe ukuthi uyelulama lapha ekhona. Asithembe futhi ukuthi kungatheni kungozi makhaza uma ngayibeka kanjani, uma kuwukuthi kukhona okwenzekile kuye okungekho right. Asithembe uzophepha, abuye aqhubeke nobufakazi bakhe ngoba siyabudinga kakhulu. Izinto ay'vezayo laphayana zibaluleke kakhulu futhi izwe lilindele ukwazi ukuthi ngoba eyinhloko nje yena ye-intelligence yini ayaziyo ngezinto ezithinta ezokuphepha kwethu njengoba siphila la kuleli zwe. So kubalulekile kakhulu ukuthi aphile, aqhubeke futhi nobufakazi bakhe. Uyena ngokuyinhloko uma ulalela kahle ubaba uMasimula nobaba uMkhwanazi. Uyena uKhumalo ophethe lokho esingakubiza nge-core evidence, ubufakazi obuqanda ikhanda bokuthi ngempela kuyagangwa la eSouth Africa. Corruption isezingeni eliphezulu kakhulu. Uyena engicabanga ubufakazi bakhe bushaya isitembu uma ngayibeka ngaleyo ndlela kuzo zonke izinto eziye zashiwo ubaba uMkhwanazi nobaba uMasimula abaqhamukile ngaphambi kwakhe. Kodwa nawu nje engifisa ukukhuluma ngako ngokukhethekile kule video. Ngifuna ukukhuluma nje kafishane ngale ndaba kalo baba lo okuthiwa ungumxhumanisi noma ebesebenza njengomxhumanisi kaMinister Senzo Mchunu ney'gebengu. Uma ungathatha ukubheka futhi ngathi abephinde abe ngumxhumanisi weqembu le-ANC ney'gebengu. Uyayizwa leyo nto? Ngoba siyathola ukuthi la uBrian Mkhothi lo
Lo Mkhothi lo engathi impela uyena ebengingambiza ngani nje la, ngo-Ice Boy, uma ngingasho kanjalo. Uyena Ice Boy, kodwa angazi ngizothi u-Ice Boy kaMinister Mchunu noma u-Ice Boy kaKurt Matlala, noma noKagiso Mliva angazi, kodwa nje ubukeka u-Ice Boy ngoba uyena ogijima phakathi la between them, olayezayo ukuthi imilayezo ifika ngale ifika kanjani kanjalo, ney'mali kanjalo. Uyabona-ke le nto lena kuthe uma kuvela negama le-ANC ukuthi kunabaholi abathile be-ANC abe benemali bebeyithola koKurt Matlala, kusetshenziswa lo mfolo, ngoba uyakhumbula ukuthi wathi uSenzo Mchunu, uMkhothi uyi-comrade, kusho ukuthi ungomunye we-ANC. Kusho ukuthi uyena osetshenziswayo kwi-ANC ukuxhumana ney'gebengu emalini ekufuna isetshenziswe kuma-event e-ANC, imali okufuna isetshenziswe mhlampe kuma-conference e-ANC and all that. Ngicabanga ukuthi manje amadoda asayahlangana uma ngabe siyibuka le nto ukuthi ngempela ngempela le y'mali ezingaka i-ANC ey'sebenzisayo kuma-event wayo iy'thathaphi. Uzokhumbula ngo-2017 for example ukuthi zakhala zoma iy'nyembezi masizwe iy'ndaba zokuthi kwakugijima iy'mvilophi zey'mali laphayana eNasrec, okungaziwa ukuthi kodwa malindini wawuqhamukaphi noma wawubuyaphi. Kodwa sekuyavela-ke manje kancane kancane ngoba phela asinalo ulwazi olugcwele ngempela ngempela ukuthi le y'mali ezazehla zenyuka eNasrec zay'phumaphi, futhi ney'nkantolo azange zisenzele umusa, futhi azange zisenzele i-justice ngokuthi zisivezele ukuthi le y'mali zazisebenza kanjani ukuthi zisetshenziswe ukuthi kubekwe uRamaphosa ngamandla nangenkani ukuthi abe u-president waleli zwe. Ngoba sekuyacaca futhi clear njengamanje ukuthi wabekwa waba u-president we-ANC, ebekwa yile y'mali ezazigijima lapha nabo u-Brian Mkhothi lapha, zibuye ey'gebengwini. Iy'mali ezazingacaci, ezazingeke zi-trace-we ukuthi zisukaphi. Ngisho ama-bank account akucaci ukuthi mhlawumbe iy'mali ezazikhishwa emabhenkini noma cha, kodwa nje uma ulalela le evidence eyethulwa ubaba uKhumalo lapha, uyathola ukuthi uBrian Mkhothi lo ukhula kwaziyo ngaleza y'mali ezazigijima eNasrec. Namanye ama-event e-ANC, siyazi ukuthi i-ANC uma izoba nama-January 8 statement for example, njengalena nje ebibanjwe eCape Town kulo nyaka ka-2025, siyathola la ukuthi kuney'mali ezaphuma ey'gebengwini oKurt Matlala ziyosaphotha le event ye-ANC yayise-Cape Town. Siyazi kuningi okwenzeka-ke laphaya, nombalula abaze bahamba yini leya nto leyana, loya mkhumbi ophuthumayo laphayana, isikebhe lesiyana noma yini, i-yacht, yayibona? Kwenzeka izinto ey'ningi, kwaba nemibuzo eminingi ukuthi usebenzise kanjani i-yacht edure kangaka and sekuyacaca ukuthi iy'mali zayisetshenziswa kanjani. Yingakho sifuna ukugcizelela la kubantu ukuthi ba-understand-e ukuthi uma ngabe sithi i-ANC i-corrupt, asisho ngoba mhlampe kunento ezithile esinazo against i-ANC, cha. Sikhuluma nje iqiniso elimsulwa. Sifuna ukuthi abantu noma beyivotela bazi ukuthi i-ANC ikhohlakele kangakanani and iledwa u-president okhohlakele kangakanani, yayibona? Kuningi okwenzeka okukhona kakhulu nje lokuthi ama-CR17 campaign funds ukuthi ayebuyaphi, ahamba kanjani, they were sealed by the courts. Kwavalwa yonke into ukuthi singaboni. Sebabathe bayazama no-public protector uMkhwebane ey'nkantolo ukuthi awavulwe lama-akhawunti kubonakale ukuthi obani ababefanda noma ababenikela, kwavalwa ngoba soze sibone ukuthi yibo oKurt Matlala laba ababefanda uRamaphosa ukuthi aze abe u-president we-country.
lana nje la sekusele nje kancane sekuya khona futhi sothola ukuthi uCyril Ramaphosa kahle kahle, ngoba lento iya ngokuya iyavela ukuthi uCyril Ramaphosa wazi konke obekwenzeka between uMinister uSenzo Mchunu naboKhethi Matlala, ukwazi kahle nje, ukwazi kahle futhi akusinto yokuthi into yamanje nje, into ya way back esakhankasela ukuba umongameli. Ngiyakhumbula ukuthi uma bembuza umbuzo uRamaphosa ngekhampeyini yakhe, CR17 campaign, ukuthi wathi ikhampeyini yakhe, uthi akazi lutho, kusho uRamaphosa, wathi akazi lutho ukuthi ikhampeyini yakhe iy'mali ezazingena zazibuya kobani, nokuthi babekhokha malini, uthi wayengazi. Kusho uRamaphosa, washo njalo even kuZondo, wayengazi ukuthi kwa-decide-wa nje kwikhampeyini yakhe ukuthi yena kufanele angazi lutho ngoba njengoba ekhankaselwa ukuthi abe umongameli nje, lokho kusho ukuthi uma ezoba umongameli kuyoba yinkinga uma ngabe sewumongameli ngoba labantu abamfandayo uma ebazi uyobenzela ama-favor. But the fact of the matter ukuthi vele uyabazi abantu abamfanda uCyril Ramaphosa, uyabazi, and abanye babo, iningi labo empeleni, ngingasho ngithi yizo ley'gebengu ey'fana noKhethi Matlala. So yilokho nje engifisa ukukuveza kule video ukuthi noma angavalwa ama-CR17 campaign documents, kodwa iqiniso siyalazi thina manje, noma singakatholi into ephathekayo. Uma ubheka nje lama-testimony alokhu evela lapha kwiMadlanga Commission, kuyakutshela ukuthi iqiniso likuphi ngalawa even noma kungathiwa basasivezeli lawa ama-CR17 documents abawavala, thina sesiyabona ukuthi kwenzakalani. Even imali yephalaphala namadola atholakala komatrasi noma kosofa emzini kaRamaphosa, sekuyacaca manje ukuthi ayebuyaphi. Babegijima ubusuku bonke oBrian Mokgothi laba bengalali, kwehluka kwenyuka naley'mali. Siyazi phela futhi siyathola ukuthi oGatisho Mlifi vele bebanama-international tours and all that, amabhizinisi abo international. Siyathola ukuthi beba-hijack-a iy'moto la kuma-border, uma ngabe iy'moto zitshontshwa, ziwezwa, ziya kwamanye amazwe, benza nama-hijacking. Kuningi ubugebengu nje obugcwele la ezweni, kudayiswa ama-drugs, zonke lezo y'mali lezo okungenzeka ukuthi iphalaphala le mali ekukhulunywa ngayo ivela kubo la, kuyacaca. So but kuningi angeke size sigxile kakhulu kuloko ngoba vele seyinto e-obvious, but nje ubaba uKhumalo siyafisa bakithi engathi iNkosi ingamsindisa, abuye aqhubeke nobufakazi bakhe ngoba sifuna ukwazi, simuve on sazi ukuthi izwe lethu lime kanjani. Sengivala nje kule ama-political killings noma ukubulawa kosombusazwe kubangwa iy'khundla komasipala. Siyabonga kakhulu ngokuthi ubaba uMkhwanazi nabo bonke asebenzisane nabo basheshe bayiveze lento yokuthi i-political killings task team yavalwa kanjani. Siyabona manje ukuthi kwenza kanjani. Engicabanga ukuthi kuzosiza kakhulu njengoba siyokhethweni lo masipala namanje, abazokhankasa mhlampe ngcono, bazi ukuthi iy'gebengu noma zibalandela kodwa ziyazi ukuthi zilindwe yini after sezibabulele. Kona kuzoba nzima kodwa nje ngoba enye into engenile njengamanje engathi sekugxilwa kakhulu ku-poison, ngoba sebabona ukuthi le bhamu engathi iy'bhamu lezi zibafaka ey'nkantolo, zibabangela iy'nkinga ey'ningi. Ngicabanga ukuthi political killings task team kufanele ikusondelele, ikubukisise nalokho kokuthi kuphoyizενwe abantu ngoba abantu bayaphela abantu laphayana osopolitiki befakwe lo phoyizeni njalo njalo. Nawo siyacela ukuthi bakubukisise lokho ngoba ngicabanga ukuthi yinto okufanele ibhekisiswe njengoba sibheka okhethweni. Kodwa nje all in all, ikhomishini yakaMadlanga ngicabanga isihamba kahle kakhulu. Yebo, nakuba thina siselokhu simile siyi-MK Party ukuthi idla imali
engenasidingo. Still sathini, singasho sithi sisagcizelela, impela ngifuna ukusho kanjalo. Sisagcizelela ekutheni yonke lento evezwa bobaba uMkhwanazi, bobaba uMaSimula, bobaba Khumalo, beyivele izovela noma ngabe bebaphambi kwe-ad hoc committee ephalamende, bekulokhu kuzovela nje. Noma ngabe baku-public protector bekuzovela. Bese ngekho isidingo seMadlanga Commission ngoba kuspendwa imali engenasidingo and all that-ke ama-reasons abekwa i-M_K Party. Kodwa nje ngoba nakhu sekuvelile siyakwazisa, siyaku-appreciate-a okuvelayo ko-general bethu abasinikeza ubufakazi. Siyabonga kakhulu-ke bafethu. Ake sime la, siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Ngicela uma ungaka-subscribe, usubscribe, ushare, ucomment. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga niphile bafethu. Thank you so much.